Kunengilosi noma kune-angel iyisethenje esikhulu ezulwini. Leyo angel kwakuthiwa uLucifer. Kusho ukuthi lelo gama mawulihlanganisa ulethe ezulwini lisho ukuthi iyona eyayigada ifa lasezulwini. Lucifer. NoLucifer iyona eyayigada ifa lasezulwini, yayilusa ifa lasezulwini. Ibongo zabantu. Umngoni yilona zonke izizwe zama-Afrika ezivela kuyena. Ngokucacileyo igama lethu umngoni ngesilungu lisho ukuthi those who do not sin. What's up, my favorite viewers at home? It's your girl Amaya coming with some fire, you know what I mean? Welcome to the A-List Corner. Today I have my bro here. It's your boy Mo Things, the Moto Mo, come with more energy, more fire, baby. More fire. Come yeah, on, man. bro, let's go back. Yeah, like back. Let's go back before umhlaba uswonakele nje kuyimanje. Things have changed, man. Aye, bro, a lot has changed, dog. Yo. From abantu besifazane, from abantu besilisa, indlela Yeah. yokuyiphatha, indlela yokuyenza, Yeah, even the dog. parents, like, I think abasekho like that harsh on their children. Bro. Bantu And bayazenzela nje. Yabona, speaking of harsh, I feel like yabo umhlaba usushintshe for the good and bad. Yeah. Yabo, because when you're talking about harsh, I feel like ingane zakudala yabo growing up zaziba nama issues amaningi ne trauma. Yabo thola ukuthi umzali uqinisa isandla ngale ndlela ekutheni ingane yakhe umzali usuyamsaba nje. Uthola mhlawumbe ususaba ubabakho ngenxa yokuthi uyamazi ukuthi ubaba yabo yo inhloko yomndeni uyasatshwa vela khulunywa nanoma kanjani because ukunake ngisho thola mhlawumbe khona lama households nje lawo uthola ukuthi isiko lakudala lisaqhubeka thola ukuthi isituro nje siyazi ukuthi wathinta nje wahlala kulesa situro lesiya esababa wahlala nje kuthi isibhaqa Isigqoko endlini. lutho ngisho ejardini amanye amasiko asaqhubeka kuze kube manje. Mara like yabo mukhuma ngathi our parents like you must be a great leader to your kids to nan. Which Inkinga-ke takes me phela- back to yabo uShaka. Shaka was so influential to He the point was, ukuthi dog. even today they still celebrate uShaka. Basamvuma kuyimanje. Yabo. Yabona inkinga ngoShaka ukuthi yabona ukuze yabo uShaka Yeah. angithi wakhuliswa ubabakhe usenza ngakhona. Yeah. Senza ngakhona, right? Yeah, senza ngakhona. Yebo. Kodwa inkinga ngoShaka ukuthi wakhula enama daddy issues, dog. Yabo enama daddy issues because ubabakhe wayemsaba. Wayezama ngakho konke okusemandleni ukuthi let me do this khona ubaba ezosho ukuthi uyayiqhenya ngami. Yabo wayefuna leyo validation yokuthi mangenza ukuthi ubaba uzosho ukuthi hawu mfana wami engakutholi lokho yabo. Yeah. So impilo yakhe yonke wayezama ukuyiprove kubabakhe yabo, which is wrong, dog. Ubaba kumele bekhona for you umncane bese kukhombisa uthando, affection, dog yabo. Yeah. Nanokuthi ikhathi seyishintshile. Yeah. Mhlawumbe leyo nto leyo yayibasiza kudala ukuthi umuntu ebe yindoda, but dala yayinganaki indaba ye-cognitive, dog yabo, ukuthi kuyenzakala nengqondweni, trauma, yonke leyo nto ifike nathi manje. Yabo futhi amantombazane manje anamateri issues kakhulu. That's why nje ekutha kanje. Ama 2000 yabona thina ama 2000 kahle hle thina nje. Yabo thina indlela esikhula ngayo manje and uyanaka ukuthi isesishonayo siyaphela. hey. Yazi ukuthi abantu abadala abashoni cabanga kushona thina because of our ways, dog. Nangokuthi indlela esekushintshe ngayo emhlabeni. Change drastically. Ngisho abazali thola ukuthi vele umuntu uzozalwa yi-2000. Cabanga. Yabona wena awazi lutho, bro. Yabo ubona ngathi indlela ye-social media ekenzwa ngayo manje uparenta right. Yeah. Yabo leyo nto leyo. Marazin, it's fine. Like I see value. That's what that brings us today. Good thing. We have a very, very special guest today. We have a very special guest. very special guest today Ubaba that is with us. Ubaba Mhlongo. Ubabu Mhlongo. Welcome to the Sawubona, show, baba. Njani wathi? Siyaphila njani? Ayaphileke. Siyajabula ukuba nawe namhlanje. Hawu, saye Hey. sabusiseka. Bese uyifunda namuhla. Yabona namhlanje mina ngifuna nje ulwazi olunzulu nangami nje ngeze umuntu wesifazane kuningi nje ngifisa ukwazi ukuthi hawu ngoba sekuyenzeka ngalendlela le kuqhamukapi. Yabo kuqhamuka kuphi? Kuyenzwa yini? Yeah. Like yabo nje ama consequences ukuthi ngenze ngalendlela
abakanjani yabo ngakheke njengomuntu wesifazane omncane kule generation entsha ebhedayo. Mara before uya lapho like kusele uwazi kuqala ukuthi umuntu ezokubani wena. I think ubaba ngasichazela kanjalo ukuthi yini baba umuntu. As a whole yeah, nje makukhulunywa ngokuthi umuntu like usukhulunywa ngani. Yabo thina singaqhubeka nje silokhu sithi umuntu lapha sazi lutho ngakho. Yeah, kusho ukuthi ngathi ngike nganizwa nje la nikhuluma la kuyisethulo senu noma kwi-introduction yenu nikhuluma ama-views eninawo nama-ideas eninawo because kwase kubonakalisa ukuthi lokhu kuyachaza ukuthi kuningi okusafuneka nikwazi yabona. Yeah, iqiniso. Kunina as abantu kahle kahle umbuzo othi umuntu anizokungibuza ukuthi ke ngake ngaya yini ezulwini. Ngiyangibuza lokho kodwa uqala ngabe upastor Enigma noma mhlawumbe ngake ngayilokhuzana ngake kuthiwa ama-astronauts laba abanyukayo baye emkhathini ama-astronaut yeah laba abanyuka njengo Neil Armstrong kuthiwa bakhuphuka baya So uqale uyamazi upastor Agnima. Angimazi. Ukababa. Ngifuna ukumazi. Allegedly ayinoyana baba. Angifuna ukumazi. Okay. Ngizoqala la ekuthenini kahle kahle thina noma umuntu uvela kanjani yabo. Kwaba nesikhathi njengoba ngithi ngizoqala ngoba thina indalo yethu sidala umdali siphuma ezulwini. Izulu likhona izulu leli engikhuluma ngalo ila khona izulu leli engikhuluma ngalo yilo mkhathi lo thina singakwazi ukubona yes la khona kuhlala kuma khona izingelosi noma ama-angels la kungakhayisiyo khona ilanga lelo mkhathi yes okay uthi ke umlando okuvela komuntu ngoba ninamazwi athi ninamagama aniwezo ukuthi uNkulunkulu wakhuluma ehlukene kathathu engulizwi enguyise engumoya oyingcwele wathi asenze umuntu ngumfanekiso wethu asifuza ngithi lawo mazwi uyawathola ezincwadini ezingcwele okay kwaba lesikhathi ke lapho khona okwaba kunengilosi noma kune-angel eyayi isethenje esikhulu ezulwini leyo angel kwakuthiwa uLucifer kusho ukuthi lelo gama mawulihlanganisa lethe ezulwini lisho ukuthi iyona eyayigada ifa lasezulwini Lucifer iyona eyayigada ifa lasezulwini yayilusa ifa lasezulwini le ngilosi ke yahamba uNkulunkulu yamhlubuka njengoba sazi ukuthi uma unikwe isikhundla sokwethenjwa nokuba mkhulu hamba busuba nokwejwayela ukuhlula ingqondo ugcine usufuna ukuzenzela ezintweni ufuna ukuba nomhobho ufuna nomhobho sofuna konke le ngilosi ke yabe isifuna ukuzenza uNkulunkulu yona uqobo kangangokuthi yaba nezingilosi eziyi-1/3 eyazi influenceayo ukuthi ngifuna ukuthi nilandele mina nizwe mina lo mnikazi wezulu ningabe nisamnaka ngoba mina ayikho into ngoba amandla wayinike wona wayinika amandla acisha lingane nawakhe yabo okay kwase kuba nempi ke ezulwini yama-angels yabona ezinye zingala ngaNkulunkulu 3/3 1/3 ungala kuLucifer yasiyalwa ke lempi bayilwa lempi yaba khona impi elwayo ezulwini yama-angels yaba khona njengoba kube nezimpi lana la emhlabeni uma yilwa lempi yanqotshwa ekaLucifer yabona uLucifer wayesethi uLucifer eseba nesikhathi lapho khona ethi khona uLucifer kuzohamba sekufike isikhathi njengoba uNkulunkulu izingilosi zikaMzomdali zasehlwe sekufika isikhathi engisazi ngoba wayazi yonke i-agenda yasezulwini ukuthi uNkulunkulu iplan ayenzile ukuthi ngesikhathi esithile ngoba vele beyisethenjwa azi okusemsamo njengoba igama lakhe lelo ukuthi uLucifer ngoba ubegada ifa lasezulwini shuthi wayefana nomuntu nje onawo wonke ama-password wayefana nawo umuntu onawo wonke ama-password onawo wonke amalokhuzana besahlanyiswa yiko konke lokho kwathe makusuka lapho uma wayesethi uLucifer sekuyisikhathi sokuthi uNkulunkulu usezodala idalwa ezimbili lezi idalwa mayidala ngiyazi ukuthi uzozibeka phi la uzozibeka khona emhlabeni
lezi dalo uzosibeka enhla neAfrika lezi dalo uzodala idala embili manje ngifuna ukuthuma oyedwa wenu ahambe ayozedusa lezi dalo ngoba uNkulunkulu lezi dalo uzozinika umthetho ozozilawula uzothi mayidala bese yinikeza umthetho ozoyilawula ukuthi bephile kanjani khona izobe zinomthetho uzobe uzoyilawula kwaba khona eyingilosi ngoba yayibona ukuthi njengoba impi kaLucifer ehluliwe ingilosi kaLucifer zehluliwe yayisibecabanga ukuthi no kufanele lento ngihlebele ingilosi ethile yahlebela ingilosi ethile okwakuthiwa leyo ngilosi uGabriel yayitshela ukuthi uGabriel yasitshela ukuthi uLucifer uthi uhlela ukuyolokhuza ukuthi uma uNkulunkulu sedale lezi dalwa uhlela ukuyozedusa kahle kahle ngalesikhathi engikhuluma ngaso zase zikhona lezi dalwa uNkulunkulu eseyibekile endaweni yakhe yabo wayesithi-ke ucela ukuthi ubike ezulwini ukuthi uLucifer uhlela ukuyodusa lezi dalwa uNkulunkulu asezenzile lapha emhlabeni lezi dalwa-ke uma wayeseke uNkulunkulu uSathane noma uLucifer yasi ingasaphumeleli iplan yakhe ngoba wathi mayebona ukuthi ayikho ingilosi enqabayo ukunqamula umkhathi ize emhlabeni izodusa lezi lokuzana wayesezihambela yena ngokwakhe kodwa ngesikhathi ekuqhamukanga ewuyena waqhamuka wayisimo sesilwane esithile waqhamuka wayisimo senyoka wafika wazo zitshela lezi dalo ukuthi emthethweni uNkulunkulu anibekele yona lo nalo wenzela ukuthi ningakwazi ukubona emehlweni avaleke ningakwazi ukubona ukwembuleka emehlweni ukwazi ukuhlukanisa izulu nomhlaba nikwazi ukuba abantu abakhaliphileyo ngakho ke omunye walemthi ngaleso sikhathi kwakuyisonto kuyizikhathi zabo 4:30 ntambama ukufika kwaleni ukufika kwale ngilosi kwaloLucifer ezodusa lezi dalo wafika wathola owesifazane engifuna ukusho ukuthi thina asibona benzalo kaAdam noEva laba abantu engikhuluma ngaba ngikhuluma ngoAdam noEva njengoba kuseBhayibhelini ukuthi khona uAdam noEva asibona thina siyinzalo yabantu thina singabantwana bakantu uNkulunkulu noma umdali wezulu lomhlaba wabe emdalela emakhelo wakhe wesifazane ukuba babe bulili bunye njengokuba ngisho izilwane wazenza zabahamba ngabulili obubili owesilisa umlili besise umlilo wesifazane lapha ngesikhathi emdala ke lo le enhla nezwe neAfrika okuthiwa manje igama layo lendawo iEgypt ngaleso sikhathi yayibizwa ngeKemet iKemet uthi iKemet means black kusho ukuthi izwe labansundu yabona izwe labamnyama izwe labansundu izwe labamnyama wayeselapho ngaleso sikhathi wabadala lapho uNkulunkulu laba lezi dalo bezilapho kusho ukuthi-ke lo muntu engikhuluma ngayo engithi untu njengoba thina sithi thina singabantu okay abantu kusho ukuthi okay lo ABA oaba umele abantwana bese kuthi uNTU umnikazi wethu untu thina singabantwana bakantu ingakho igama lithi singabantu lento isho ukuthi abantwana bakantu okay shisima ukuthi umuntu mawuthi umuntu uthi umntwana kantu umntwana kantu sebayenze abashort ukuthi nje like izoyenza isense ngenze nje isibonelo ukukhona indawo engala emaqadini okuthiwa khona isematabetulu yes ngenxa ukuthi abantu abasendulo bebefinqa ukukhuluma leyo ntaba kuthiwa njengoba kuthiwa isematabetulu kusho ukuthi intaba yezulu tabetulu intaba yezulu yes okay mase ngiqhubeka ke
Untu-ke lo wabe seyazala indodana yakhe le wayizala igama layo kuthiwa Ulufeni Lwenye. Yabo. Iyona Ulufeni Lwenye. Okay. Yeah. Okay. Njengoba abesedala le ndodana yona yabe isizala yabe isizala ubani uQwabe. Ehe. AmaZulu bonke laba. uQwabe amagama lawa abantu. uQwabe wazala uGumede. Angithi lezi ibongo engiyisho lamagama engiwashoyo zonke izibongo zisuka emagameni abantu abathile ebebezalwa woyise bengamadodana ebese bephenduka labo bantu sebezoba yini sebezoba isibongo ngoba ngaphansi kwabo sekuphuma isiZulwane. Oh wow. Oh wow. Okay. Ngitheke wazala ubani? Ulufelweni. Ngithe Ulufeni Lwenye wazala uQwabe. uQwabe wazala uGumede. uGumede wazala uMngoni. Ibongo zabantu. uMngoni yilona zonke izizwe zama-Afrika ezivela kuyena. Ngokucacileyo igama lethu uMngoni ngesilungu lisho ukuthi those who do not sin. Abangasenzi sono. Abasenza. Njengoba senza kanje nje sono. So uMngoni So-ke njoba buza. uMngoni na like angazi ngisizo leso sibongo baba yabo. Manje ngazi uMnguni. Angithi phela into eyenzekayo ulimi Yebo. luya ngokuya lugcine selushelela futhi lushelela kakhulu ulimi ukufika kwezizwe from kusuka ku1652 la kufika khona sekufika khona abadosi bethu ngiyaya lapho. Okay, ndoba lithi ke uMngoni those who do not sin. Yabo. Abangaboni. Abangazenzi zona. Abasezulwini. Thina asizenzi so thina sibona abantu besona sisenzi isono. Uma senza isono thina ngoba thina esandleni somdali samazibulo. Hebo, thina soni nje. Thina sona. Hayibo. Bonayo, yabo. Ngothando esinalo kumdala indlela umdala asithanda ngayo asifanele kuwona. Uma umpisholo mangithi umpisholo ngisasho ukuthi umnyama ngiyahloniphisa uma umpisholo ayikho into ebaleke njengokuthi wazi ukuthi ukona ukuqhelisa kakhulu nomdali wakho. Okay. Ngezwe kuthiwa baba uma uwona umuntu mhlawumbe asithi nje mina ngizobulala umuntu manje wena baba utshontshe noma kuthiwa into incane kangakanani kumdali senze isono esisodwa akaqala akulingani. Angithi ukona igama elilodwa. Alikho lapha igama elithi sisebenzise elinye masithi lo wone kakhulu. Ingakho nathi masisemhlabeni ingafanele sihlulelane sodwa ngokona kwethu ngoba thina sinetshela ukuthi ubona komuntu obulale abantu abayi15 mina ngibulale yodwa lo wone kakhulu kunami uNkulunkulu akanda sona esikalayo yabo. Mawucabanga baba ukubeke mhlambe ke sihamba ngalokho ngaleyo mindset ukuthi we shouldn't judge each other ngoba izono zethu ziyalingana kumdali. Ukube sihamba ngaleyo mentality leyo akho ma morals emhlabeni. Uma ucabanga bekuzohamba kanjani bekuzoba njani nje emhlabeni. Ukube kuthiwa sinjani asawuphinde lo mbuzo wakho. Ukube angithi nje yabo njengakudala baba dala oshaka babekwazi ukuthi bevele khipha isipiye manje kwazi umuntu embulala. Angithi ngoba kangakho morals angithi kangakho maphoyisa. So mina ngibuza ukuthi ukubeke mhlambe sengibeka ngokuthi ke nje ukube mhlambe isidala lesisasenzeka ngoba ngithi izona ayifani izono zikusiwa nje kuNkulunkulu zonke ziyayifanela kuye kithi la kodwa ayifani. So ukube kwaqhubeka ngeenkazi zakudala zoshaka ukuthi nje isono nje kube ukuthi vela akekho jaja nayo uma ucabanga ngabe kunjani manje.
Okay, okokuqala into engifuna ukuyisho leya nto yokuthi mhlambe njengoba usuthinta intokazi uthinta uShaka leya nto ukubusa kaShaka uma uyibuka yayinakho amandla omdali kuyena, yes, amandla omdali wethu kuyena ngoba khona into yokuthi uma ngabe uzuza i-punishment kusuke kungasho ukuthi umdali uyakuzonda kodwa kusuke kuchaza ukuthi lokhu kuyindlela yokufundiswa nokuqondiswa uyabona. Khona i-mindset ebekhona yokufundiswa mase kufundiswa nje mase kuza la ngizoza khona mase kufundiswa nje izizwe ezimnyama sekufundiswa abantwana ngaleso sikhathi sebephuciwe laba bezwe sebephuca ubuzo babo sekufundiswa abantwana kwakunezinto ebebefundiswa zona ezingelona iqiniso yabona. Njengokuthi njengayo lento oyishoyo mntana ukuthi uShaka wayemuntu wayevela athathe nje isipiye avela lokho no yonke into yayenzeka emveni kwecala elalikhulunywa ukuthi lo wone kangaka ebese kuba ukuthi ke njengobonile ngokuthi umthetho wezwe nokubuswa kwalo uthi umuntu besone kanje uzobe esone kakhulu ngalo ndlela kwakuba khona ukuthi umuntu uyabonela lokho kuthethelelo. Kwakuba khona ukuthi umuntu usethethelelwe kabili nakathathu bese kuthiwa sekufanele manje ajezwe ngoba into ebiliwa kakhulu kwazo ukuthi into ebiliwa kakhulu kulelizwe bekulwa nalento yokufundiswa umntwana yokuthi kuvele umkhuba ozogcina usunesizwe esithile esizobe sesazi ukuthi senza kanje siyaqonda yabo indlela yokuqondiswa isizwe ukuthi sazi ukuthi isizwe sibheke phi la sibheke khona umthetho osibusayo uwodwa. Okay, okay, lapha ke mangibuyela ke emuva umngoni lo uyena ke wavela kuyena zonke izizwe ngikhuluma ngamanguni angamalala la kuvela khona abantu bakaMthethwa ngikhuluma ngamaNtungwa nguni la kuvela khona izizwe kuvela khona amaZulu namanguni ngikhuluma ngezizwe izizwe zikaMshweshwe la kuvela khona amaSwati amaNdebele abaPedi zonke lezi zizwe njengoba ngithi mina umngoni uyena umuntu obona ukuthi okubonakalisa ukuthi uNkulunkulu wamnika ubuNkulunkulu basemhlabeni ngoba zonke izizwe zavela zonke kuyena zonke izizwe ezimnyama zavela kuyena zonke izizwe ezimnyama zami kahle kahle la eAfrika thina noma ungabona uMpedi umTswana uMndebele uMvenda uMtsonga uMswati uMxhosa uMbhaca uMpondo zonke lezi zizwe zingaphansi kwani zingabanguni yes. Uma nje unonwele olumpisholo olumnyama kanje oluhlangene ungumuntu manje baba mina yazi ukuthi nginenkinga nje ngibhekene nayo ngami nje before uqhubeke nje mina baba yazi angizazi like like abakansana baba abakantsana Ntsana NTJ ANA that's Ntsana Ntshana like angazi ukuthi abaphi ngisho ngisearcha ku Google baba yazi kuzovela ukuthi bawu 2000 umhlaba wonke okay kulo mkhakha lo ngicabanga ukuthi songena kuwona ngesikhathi mangabe lifika kodwa ekuthenini ngoba la nje bangikhuluma nje kulokhu esikukhulumayo ngifuna ukuya la ekuthenini all right njengoba ke lezi zizwe impisholo okay njengoba ngiqale lapha ukuthi abantu bavele kanjani ngeza la elokhuzeni ngeza kumdala ukuthi udala umuntu oqala ngabuya ngeza la ekuthenini lo muntu oqala kunezizwe ezithile ezivela kuyena ngithi yabona la kubonakalisa ukuthi laba uqwabe umnguni azange bazalwe kwavela umngoni oyedwa yes yes kwavela laba bantu uqwabe okay uGumede kwaba khona uqwabe oqala kwaba khona umngoni wesibili
owaphinde wazalwa izizukulwane seyiqhubeka ngeminyaka generation, yawuma 1500 kungakafiki laba abadusi bethu yabona. Okay, okubaluleke kakhulu ke engifuna ukuthi ke sikhulume, ngifuna sikhulume ngokuthi kahle isizwe ikuphi la siduke khona ngasekuthenini imkhuba nezinsiko okuyizona ebezenza ukuthi isizwe sikwazi ukuzikhumbula ukuthi umdala usidalele imiphi imithetho eke ngichaze kanje kufana njengamahubo. Amahubo aqukethe umtapo umlando nomtapo wolwazi waleso sizwe kuleso sigodi noma kuleso sibongo esithile. Deep ne Ungakawazi lapho ngingakwazi ukuphinda lento engishoyo. cela uyiphinde baba. Ngithi mina njengento njengamahubo, amahubo uma uwezwe hutshwa aqukethe umtapo wolwazi nomlando nobunqolobane obuyimkhuba yazo zonke izinto ebezenzeka kuleso sikhathi. Lokho kwenza ukuthi uma ihubo lihaywa noma lihutshwa lithatha isimo omqondo nenhliziyo yakho lisintathathekise sibheke emuva sikwazi ukuthola ukuthi bekwenzekani ngaleso sikhathi Baba usiqedile yabo manje nje. Sengilahlekile. Yabo manje baba nje. Kahle nje. Okay, kokuqala yini uchaza ukuthi yini ihubo? Okay, ihubo isihayo noma isihlabelelo thizeni Njenge praise. njenge praise. Uma ngithi ngihlabelela ngithi bayakwala mbube namandla waliwa izizwe hlangalo umhlaba waliwa bayakwala mvayize mashoba waliwa izizwe mbube namandla Yayiza. waliwa. Kukhona into yokuthi ngithi ikhalaphi induku yethu sizwa Nkosi. Kusho ukuthini konke lokho? Uma ngabe ngiyalapha ehubeni lelade ngilihuba lisho ukuthi inkosi noma isilo esasibusa ngaleso sikhathi sinezitha eziningi ingakho ukuthi bayakwala mbube namandla. Yes. Uma ngabe sikhuluma ngokuthi ikhalaphi induku yethu kwakuthi mangabe endulo kwakuthi amabutho kwakuba nezinyamazane zawo noma izithunqiselo zayo yayishiselwa zona ukuthi kufanele kathi mayifika lapha empini afike esenamandla onke ayethi mayithunqiswa lento inukiswa lapha ihogeliswa lapha ithunqiswa lapha bese yanuka inuka bese yizwa amabutho ngisho engazange eze ukuthi kuyisikhathi sokuthunqiswa Amabutho ama-ancestors. amabutho akubona ama-ancestors. Amabutho ngolimi lolwamanje amasotsha akwaZulu aye ekwazi yolwempilo. Awube. Kusho ukuthi lapho makuthiwa amabutho kuchaza ukuthini? Kuchaza ukuthi abantu izinsizwa ezihlanganiswe ndawonye zase zinikwa igama elilodwa zabuthwa. Lezo nsizwa zazinikezwa umthetho ukuthi njoba senibuthiwe senisesigabeni sokuthi nonke sekufanele niganwe nibe namakhosikazi yabona. Igama lelo mhlambe mhlambe kuthiwa igama lelo uphefeni yabona. Igama lelo ibutho lelo elanikezwa lekhuzana elanikezwa insizwa iqoqo leinsizwa ethi lawo mabutho kwakwaziwa ukuthi insizwa ezibuthiwe zabizwa ngegama elithile. Lezo nsizwa lezo kuyaziwa ukuthi ziqeqeshwe ngalendlela ukuthi uma sekufike zona kunempi zizofike leyo mpi zinqobo. Khala phakathi. Okay, kubo kulento ke yokuthi isaga lesikade ngisisho esithi khalaphi induku yethu kuleyo nto leyo ilapha ekuthenini
babethi bona awu ikhalaphi induku yethu sizwa ngosi angithi yeza ukuthi induku uma umuntu ugiya noma uvile isinduku ayikwazi induku ukukhala kube nomsindo ukuthi uyaqhaqha ngekwazi ukukhuluma ngayo kodwa babe lento engisho abantu ukunona kolimi mabethi ikhalaphi induku yethu ithi induku yile lokhuzana yile ngxube yamakhamba ahlanganisiwe abesethunqisela ukuthi azovusa umoya othile emabuthweni ukuze amabutho akwazi ukuba namandla ifana nento ekuthiwa intelezi akusinto efana nento ekuthiwa intelezi intelezi yiqoqo lamakhamba ahlanganisiwe athi mangabe beqhelwe ngawo abantu ebesevuna umuvusa umoya othile kubona onamandla ozokwazi ukuhamba yonqobo okay so ke ngichaza ukuthi ke ngaleso sizathu ke ngichaza lento ukuthi ke kunezinto eziningi isizwe ngithintela kunezinto eziningi izizwe sezedukile kusona yabona khumbuza ukuthi isizwe singobani eke ngiqale ngikhulume ngokuthi ke uma ngabe sekuye emkhakheni wokufika kwezitha zethu noma sekufike laba okuyibona ukuqala into abayenza bahamba benqamla umhlaba bathi mebefika bafika kulelizwe bafike bathi le ndawo bathi la iAfrika bathi sithole izwe elivundile efuthi elingashisi elineclimate right elivundile base bethi we call it Africa. Jan van Riebeeck. Lapho kwaku Jan van Riebeeck nabo we call it Africa. Kahle le continent yethu ayisilona igama lakhe silona iAfrica. Othina asihlale eAfrica kahle ngokwesintu sethu. Yes, igama elithi Africa laqanjwa izitho. Ngoba bethi bona sithole indawo the name Africa stands for ukuthi bathi bona ngokolimi lwabo bathi lusho ukuthi bathi indawo is sunny and fertile. So Africa means sunny and fertile. Sunny and fertile. Yeah. Kunemfuyo. Igama le-Africa, the indigenous name for Africa is called Alkebulan. Lo Alkebulan ulimi lwase-Afrika. Izizwe zase-Afrika ulimi lokuqala labakhona e-Afrika izizwe zingakafuduki zonke zigcine seyihlukana ngokukhuluma ilimi lazo ulimi leSwahili. Swahili. Akusile limi lelo ukwabona iemblem le la South African emblem le ansho laphansi kunokubhala ukuthi ike itara yilo lelo naleyo ilona lolu limi lolu yabona nalo eAfrica. Okay bathi ke sithole izwe elilokhuzana sunny and fertile lelizwe livundile futhi linelokhuzana linelanga base bethi ke base bethi we got okoqala into abafika bayenza iAfrica yayingenawo ama countries yayingekho yayihlangene yayizwe lilodwa yes bafika into yokuqala bafika ukuthi bazokwenza imklamo bayidivide ngoba babenzela ukuthi ufuneka isizazi ukuthi njoba simnyama nje sihlukene yes wazi njengamanje wazi ukuthi wena abantu bale eMozambique naseZimbabwe nako Nairobi nako bantu wazi ukuthi amakwerekwere because yona into basixabanisa labantu yona into basixabanisa labantu ngoba babenzela ukuthi into yodwa ngumntwana nje umZulu ngoba kulokhu ngikudelela sivela lapha kuLwantu lengikhuluma ngani okay basebenze njani bathi sebesidividile base beyaqala ke manje sebeyasihlasela yabona ukuthi nathi ngalendlela besinganalo ulwazi ngalo bayasihlasela kwathina sizwana no besizwana sichathwe umoya abawufakile kuthina ukuthi ake ngichaze kanje okay into ayenzekayo yabafika bayithola bathi babesibuka befunda impilo yethu bathola ukuthi thina sikwazi ukuthi masiphila sikwazi ukuthi okokuqala bafike bathola ukuthi yini eyimfihlo yethu bathola ukuthi umdali wethu useduze kwethu thina besibuswa kakhulu imvelo imvelo iyona ebikhuluma ngoba mangabe kuthwasa ihlobo noma kushaya isikhathi sokulima bekuzwakala inyoni ebizokuthiwa phezulu komkhono ikhale ichaza ukuthi omama sebengaphuma namakhuba bahambe bayolima si powerful cabanga so ke nezulu maliduma belichaza ukuthi kunensimi ebilinywa enqanyanyana bizokuthiwa insimi kaNomkhubulwane lapho kwakuthiwa khona bakubetha abantu abadala sikhonza uvela inqanga insimi kaNomkhubulwane ibiba
nazo zonke iy'thelo ezilinywayo uma ngabe kuthiwa sihlobo. Leyo nsimi yona ekuyiyona ebekwazi ukuthi uma kulinywe yona unomkhulwana obeyithathwa njengengilosi yabamnyama uzofika azothakasela iy'thelo zale nsimi ibingasho bihlala iluhlaza ubusika nehlobo. Unomkhubulwane angel yethu thola ukuthi nje uzokuklinela nje kahle lapho. Unomkhubulwana ungayibiza kanjalo noma uthi babethi noma uthi uzilili. Yeah, uyena lo wayemele ukuthi elethe isibusiso, elethe iziqhamo nanokulima nemvula. Bebethi abantu abadala mangabe bemelapha intaba mangabe bebona ukuthi engathi izulu liselomise kwaze kudlula isikhathi bahamba bayelapha kuthiwa njengoba biyela bazofika bashaya amahubo la kade ngichaza awuthandaza bese unomkhulane esezani eselalele bese sehlisa imvula emhlabeni. Wow. Yikho bathi imvula iblessing. Imvula ingoba imvula iqhamuka ngesibusiso esiqhamuphi ezulwini. Okay. Into abayenza ke lapha bafika babona ukuthi laba bantu baphila kanje. Okokuqala into abaphila ngayo babuza ukuthi masithi yamcinga lo mdali wabo nalomuntu okuyena obasiza kangani obenza ukuthi baba abantu esithi masithi abaphatha bangapha asimthola. Base bebona base sibabuka ukuthi benzani lapha emizini yabo bayakhila. Bathola ukuthi thina sikwazi ukuhlaba inkomo sihlabe imbuzi. Njoba ngikhulume ngokuthi bathola lelizwe bathi Africa lelizwe balibiza ukuthi Africa bathi sunny and fertile. Labo kwakungamaroma la. Yes. Kwaba khona into eniyaziyo nina abantu njengokufundile nina mina ngifundile ibizwa kuthiwa iBerlin Conference. Lapho khona kwakudingadwa ngokuthi bazoyihlasela kanjani Africa. Yebo. Okay. Lapho kwakukhona khona yayihola ukuthiwa ubani lwamroma uBismarck. Hitler. Hayibo. Okay. Okay, into abayenza bathi base bebona ukuthi okay into okumele siyenze la ukuthi sibabuke ukuthi baphila kanjani. Into abayithola bathothi sikwazi ukuhlaba inkomo, sihlabe imbuzi. Base bebona ukuthi lezi zinto masiyihlaba sikwazi ukuvusa ispirit. Ake ngimtshele kanje umuntu ongumAfrika akafi kufa inyama yakhe kuphela kodwa umoya wakhe awufi. Yebo? Wow. Leli gama elithi umuntu osefile akasena sabele emhlabeni inkolo leyo eyafika ukuzolutha umqondo wabantu ukuze kwenzele ukuthi ungakwazi ukuziqonda nokwazi ukuthola ukuthi wena kahle kahle njengoba uzalwa ubaba wakho unobunkulunkulu wena umoya wakho unobunkulunkulu ongakwazi ukuthi afike aphile kuwena ukuthi babacela ukukumisa. Allegedly abantu babasindisiwe banokuthi nje umuntu mayese because angithi khona naseBhayibhelini sengikhohle ukuthi yiliphi lelo verse lelo yabo yasho ukuthi umuntu mayeseshonile akasanasabelo akazwakala usuke eseshonile. iBhayibheli afana textbook. Okay ngizochaza kanje. Uyabona eRoma onkulunkulu bakhona ba-1800. Ama-gods. Bonke labo nkulunkulu bayizithixo. Bonke labo nkulunkulu njengoba be-1800 abanye banamakhanda ezimbuzi abanye banamakhanda ezinkomo. So into yafika yabacasula bathola ukuthi thina sibulala onkulunkulu babo ngoba thina babona ukuthi sikwazi ukuhlaba inkomo sivuse okubaleka kakhulu sikwazi ukuvusa umoya osuhambile. Kusho ukuthi uma ngabe ukhokho wakho ozala umkhulu wakho ozala ubaba wakho ozala wena uyakwazi ukuvuka umoya wakhe uzophila kuwena. Ingakho kuthiwa hawu uyazi lo mntwana lo wenzisa kwamkhulu wakhe. Baba yazi ukuthi leyo nto leyo iphindi yenzeke ngisho ezilwaneni thola ukuthi mhlawumbe la ekhaya kunenja yabo inja la ekhaya nje thola mhlawumbe kushona ubaba la ekhaya umkhulu mhlawumbe umkhulu wethu eshone maya eshona so yazi nje la ekhaya ivinokuthula njengathi umkhulu wala ekhaya thola kanti mhlawumbe kuthuka ukuthi umoya wakhe usuphila kwinja thola ukuthi akungeni umuntu ngisho egcekeni. Angithi specifically ke kulokho kushoyo kakhulukazi njengoba sisazi ukuthi umphefumulo womuntu umphefumulo womuntu uma ngabe kuyenzeka uthola ukuthi njoba uchaza lento elokhuzana kuyenzeka uthola ukuthi leyo mala noma leyo nja leyo yenza nje kanjalo kanti
kunesidalo esithile esithi uma sengivusa ulaka kulesilwane lesi silwane sizokwazi ukuba iphoyisa elizogada ngoba sibona ukuthi kunabantu athile abafuna ukuthakatha noma ukulutha kabi lowo muzi lowo uyabona. Okay, into abayenza-ke babese bethi singenze base beqala besihlasela. Into yokuqala ukuthi angithi ngithe mina basehlukanisa abadebate. Into yokuqala baseqala besihlasela ngokwezizwe ngezizwe. Into abayenza ngesikhathi besihlasela into ababeyifuna ingxabano yayisuka ngokuthi babefike babafudula abantu bafuna ukubasusa ezweni labo yabona. And babafudula nje banama weapons. Uyabona nje uJan van Riebeeck ngesikhathi efika ngo1652 kwakunamakhoyisana isizwe sabantsundu esasihleli lapha. Kodwa into eyenzeka bafika bamamukela ngentokomalo ngoba umAfrika unesineke sokwazisa isithunzi somuntu nobunjalo besidala esiwumuntu. Ngingathatha lokhu ngithi izwe futhi engiyelibone kakhulu ukuthi liyakwazi kwazisa isidalo esiwumuntu izwe lase-India ngoba e-India uma ngabe bekubingelela khona bathi nemester. Bathi nemester G bachaza ukuthi ngikhulekela uNkulunkulu ohlala kuwena ngaphakathi. Yingakho kubalekile ukuthi umuntu ungabomdelela ngoba kunoNkulunkulu ohlala ngaphakathi kuyena. So ama-Afrika uNkulunkulu ngoba bubona babe bazisa ukuthi isidalwa nje siwumuntu. Kufanele basihloniphe. So uJan van Riebeeck bazithatha lo advantage. Kwaqhubeka-ke kusuka ku1652 kuza neno besilutha besishayela. Kodwa into engifuna ukuyichaza nje bangachaza ngathi oNkulunkulu baseRoma ba1800. Bona uyazi ukuthi bathi into yabacasula kakhulu ukuthi bona ayikho into esilwane abayihlabayo ukuvusa idlozi labo nokuvusa oNkulunkulu babo. Bona into ebebenza bebenza nje njoba nazi ukuthi khona into okuthiwa ama-Easter. Ngosuku loma-Easter umlando wakhona ukuthi bebethatha izingane eziyintombi ezingamatshitshi ezingakamazi umuntu wesilisa bayithathe bayilayishe bayifake ethempelini. Bese bebuyisa amawayini bayiphuzise ziphuza amawayini zidakwe mase idakwe bese kungena befaka insizwe ezingangazo. Irape leyo. Irape akwedidi. Bese ilala nazo ngesikhathi ilala nazo sezizokhulelwa lezi ngane ngaleso sikhathi. Uma seyikhuleliwe lezi ngane seyizokhulelwa kuphele u9 months bese zizala lezi ngane. Lezi ngane zizobe seziyathathwa ziphila ziyophoswa ukubhayela wabo kuthiwa i-human sacrifice bathi banikela kumoloyi uNkulunkulu wabo oyisithixo sabo. Sathane laba Angithi-ke niyabona angithi nje umusho njalo mntana ufuna ukubuka ukuthi-ke iy'nkolo zonke abafika nazo bafika ney'nkolo ezazi okay kwakuthi uma ngabe belwa befight uthola ukuthi ngapha kunendawo la khona beqoqa khona abesifazane nezingane. Le ndawo bayibize ngesonto bamise isithombe sikanje lesi abasibiza ngokuthi isithombe sikaJesu. Jesu lo muntu abambiza ngoJesu indodana kaPope lo waseRoma eyayisitabane bayishutha bayibeka la bese bethi nangu uJesu okuzayo uNkulunkulu wakufela. Bathi izingane lezi ezincane sihlabelele zithi singabantwana abancane abahlala ethempelini usiza sinalo kodwa ngoba bebulawele oyise lapha ngase kubizile izimbe bebulawele. Nkosi ngangicula leyo ngoma mina. Babathatha labantwana babafundisa ngesikhathi ingane mayisencane moyifundisa ufuna uyifaka into ezongena la ekhanda. Le nkolo yoKristu le bayibiza ukuthi inkolo yoKristu babebiza ukuthi uChrist uJesu babiza bethi barefika kubo ingcolo wafika wehlela kuyena wawusimo sejuba zonke lezo into engifuna ukunitshela yona amazwi omdala amazwi kaNkulunkulu bafike bathola izibhebhe lezi ezazi ayiqala eqoshwe ematsheni kwakuthiwa izibhebhe amatshe igama lalo lokhuzana lawo lokhuzana ayiqoshwe lapha amatshe athe esuswa lapha eqoshwe ngolimi lokuqala lweSwahili asuswa lapha kwasekuqala sekuba nokushicilela manje lapho khona kwakusetshenziswa ngisho uphaphe lokubhala kwasekuba nokushicilela base bewathatha lama lokhuzana lemqingo equkethe imithetho kaNkulunkulu imithetho omdala base bethatha base beyoformalize bakhe iBhayibheli. iBhayibheli abantu manipulate leli iBhayibheli njengoba ngikhuluma ngawe nje bal manipulate ngoba
babe sebethatha loya Jesu wabo lo ababemkhombisa abantu ukuthi nangu uJesu wanifela bamthatha lo Jesu base bekuba uyena kahle kahle into engizonichazela uJesu wayengeyena uJesu uJesu igama lakhe uYeshua ben Yusuf ngaleso sikhathi bethi bona 1500 BC baqamba amanga of course ngaleso sikhathi uletter J wayengakaqanjwa uyabona it makes sense njoba wayebizwa ngokuthi uYusus that was an African Messiah uJesu abakhuluma ngayo ingqalabutho yomsindisi omdabu omnyama waseAfrika abathatha yonke ama symbols zakhe base bebhala into yabo ungathi bona bathi thina lo Jesu engathi umuntu abamazi kanti wathi mangabe kufanele bakhulume ngalo African Messiah bamthola la eAfrika bathi bona no kucaca ukuthi lo African Messiah wayinto engekho ngoba nalothi wakhuluma naye ngazi ukuthi akekho sure ukuthi kwakuyena hayibo basho ukubuza nje futhi njoba bakhe iBhayibheli besitshengisa lo mjida lo alikho bekuyindlela yokuthi basisuse kumaroots wethu bakhiphe bafike bathola ukuthi ngendlela esisinda ngayo ngendlela esinobuNkulunkulu ngakhona ngendlela esipowerful ngakhona ngisho umkhathi ukhuluma nathi thina silawulwa imvelo eke ngichaze yonke into okay ngibuyele lapha yonke into njengoba ngiyengachaza ukuthi even ngisho inkathi ngisho bashintsha inkathi zethu bashintsha ikhalenda bashintsha yonke into ikhalenda lethu njoba balishintsha thina lethi ikhalenda nezinyanga ezo13 months African calendar le African calendar inyanga yethu le kuyona esicelebrate ngayo siqala thina ukuthi sibungaze ukuqala konyaka ngomhla ka23 September lo uJanuary wethu uJanuary wethu ngomhla ka23 September kanjani ngifuna ukunichazela into eniyibona uma ngabe kusebusika ilanga lisuke likuphi likwi northern hemisphere yes okay kusho ukuthi we receive less light and more night so into enzekayo uma ilanga selibuya liza ngapha kusho ukuthi thina sibuswa ikhalenda la kwi northern hemisphere ikhalenda lesibusa la kwi southern hemisphere ngoba ilanga bese lisuka ngale liza ngala lithatha 3 days liqala ngomhla ka21 ngomhla ka21 ilaliqala officially lishiya ilokho linqamula the line of the equator liza kwi southern hemisphere so into eyenzekayo ngalolo suku kuyekuthiwa njoba sesibiza ukuthi that is the day of the spring equinox kusho ukuthi both day and night are equal kuthiwa the earth forces have reached into equilibrium uyayizwa lento engisho kusho ukuthi the day and night are equal ebese liyahamba ilanga transit through the line of the equator from the 21st the 22nd and reaches officially East Southern Hemisphere on the 23rd. Ngalolo suku that is the day okufanele ukuthina celebrate ngalo ingakho inyanga le ibizwa ukuthiwa yini ibizwa ukuthiwa yini inyanga le kuyona uSeptember ubizwa ukuthiwa yini ngesizulu kulo uyakwazi uSeptember ngesizulu ayizulu sangishaya mina isizulu ubizwa ukuthi umandulo zonke izinto isuke zandulela yes zonke izinto isuke iqala lapha zifufusa ngaleso sikhathi izihlahla zisuke ishintsha zithela izithelo zalo bese kwenzeka bese ngaleso ila khona thina celebrate ngisho okay kusho ukuthi ke okay kwenzekani into enzekayo ilento ukuthi thina abantu bama-Afrika uNkulunkulu into wayibeka nowayidala kuthina ilento ukuthi
okokuqala into eqala idale kufanele uqale uNkulunkulu eqala edala umzimba kamoya owumphefumulo lo mphefumulo wakho uma usuke emazulwini usuke uhamba nezithunywa ezisuke ziwugadile ziwulethile lo mphefumulo wakho uma usuke emazulwini uze emhlabeni buthi uma ufika la emhlabeni ebese ufika uzokhasta ukhakhayini kababa wakho lo muntu okuyena ozokuzala buthi ufika ungena okhakhayini kababa wakho lo mphefumulo lo mzimba kamoya ebese kuthiwa wena wawusokhakhayini kababa wakho okay la okhakhayini lukababa wakho yila khona kwakheka khona ngokwemfundo nifundisi yila kwakheka khona okukhiqizwa khona imbewu yowesilisa ibisiyehlela ngezandla lingakadalwa ingakaveli ungakashiyo ukuthi yisiphi isinye esizokumumatha okay ngesikhathi uhamba nalezi ithunya zikubhekile mayifike zikushiya okhalo lukababa wakho okhalo lukababa wakho sekunesithunya esisodwa esizoba semzimbeni nasokhalo lukayise ebese ethola leyo ntombi izothi mayithola ebese uyazala kunesithunya lesi sithunya yisona esikwazi ukuhlala lapha esiswini sikama wakho ekuyisona esihlala nawe okuyisona esikubhekayo isona esikwazi ukukuvula izandla ebese sifaka zonke iziphiwo zakho bese siyakuvala kanje Oh wow. senza ukuthi Oh wow. uma uzalwa uzozala uphethe lezi iziphiwo zakho kanje okay kwenzekani kunabantwana abathema bezalwa njengoba ngizothinta udaba lokuthi ingane njengoba namhlanje abantwana mangabe bezalwa abasakwazi ukunikezwa izinsiko zabo abasakwazi ukuzazi abasakwazi ukuthi bona ubugugu nokuyithanda akusekho ngoba akakwazi ukuqonda ukuthi kahle kahle ungubani okay uma ngabe ke sesulapho olokhuze ingakho ingane mayizelwe mayisizelwe ingane uma ke kwafika umuntu athi hawu umntana munye konje ubani igama lakho Amaya. Umntana munye hayi intombazana ubani igama lakhe Nkosi yami Amaya hawu nimthanda nimlethe ngimbona afika athatha kugone kanje yabona bese kupena izandla selokho eqhaqha izandla lokho ethi hawu izandla zakho uyazi ukuthi wenzani lapho sokenzani untshontshe iziphiwo zakho Hawe makade bayitshontshe zami. uyazi ukuthi njengoba benza nje untshontsha Hawu kanti abantu banjani? untshontshe iziphiwo zakho okay right into eyenzekayo ke uma uyayathi umama ungakafiki njengoba ngithi ngifuna ukugcizelela lento ukuthi umzimba kamoya usuke emazulwini wehle nezithunya zubhekile ubusuza kuye ukuthi uma ungakazi mhlambe lethe uma wakho useganile wagana ubaba wakho engakazi nokuthi uzozala ingane efana nawe noma azala ingane athi baba yazi ngiphuphile ngithe ngilele ngabona okay iliyini iphupho liwumyalezo olethwa isithunya esithile esiqhamuke emazulwini ukuthi yile esihleliwe ngale emazulwini ezala emhlabeni athi ngithema ngilele ngabona umbono ngibone sengathi ngiyahamba ehlane engathi ngiyatheza kuleli hlane uma ngihamba kuleli hlane ngitheza ngihamba ngithema ngibona kwangezizwe lithi ake ubheke ngasesandleni sakho sokunene ngathi ngiyabheka isandla sakho sokunene sazokuthi mangathi ngiyabheka esandleni sakho sokunene ngafika ngathola ukuthi kunobhaskidi olapha yana lo bhaskidi muhle wakhiwe ngelala lathi lithi lelizwe hamba uyobuka ukuthi yini lela phakathi ngithe mangithi ngiyafika kulo bhaskidi uyaxoxoxa isibona sosakhe manje yafika kulo bhaskidi ngafika ngathola ukuthi hawu ingane lengane inhle ibimbulekile ikhomba ukuthi ayiqokile ngayibona ukuthi ingane yentombazane le yes lase lithi lelizwe thatha leyo ngane ingane yakho leyo yes kanti bona lento nje sewukhona ukhakhayili kababa wakho sezikufakile ithuba yes sekusethi ubaba wakho akwedlulise ngembewu yakhe akufake elokhuzeni akufake esinyeni sikabani sikama wakho okay ithini into uma ngabe usekukhule esekumumetheka uma wakho khona izinto ezenzekayo athi uma wakho uyazi ngathi njoba ngathi ngikhule yazi uyabo agule Mhlawumbe kunama morning sickness. abe nezinto ezingajwayelekile ezingafani into engifuna ukunitshelana abantu ukuthi abantu abaveli enqolobaneni eyodwa okay kunabantwana abavela kumdali ezandleni zomdali enqolobaneni yomdali kunabantwana abavela
emndenini. Umndeni la uhleli khona uyisulu nawo. Yeah. Uyakwazi ukuba nengane umoya wengane ubumba umoya umzimba kamoya womntwana azozala emhlabeni. Yes. Kunabantwana kunomoya wabantwana abavela komubi. Wasathane. Yeah. Nabo futhi bafika ngenyama emhlabeni bazalwe nabo. Jehova. Okay. Ngendlela ukuthi ingane ezelwe uyabona ingane ezelwe eqhamuka komubi, leyo ngane ngisho umayona noma ungayishaya vele iyakubokokona vele. Yeah. Ayikho into ongayifundisa yona. Iyafana, Uzoyishaya iphinde iqhubeke yona la igcine khona ngoba vela kuyona eyasekuthuleni, eyasekuxokozeleni, eyasekoneni. Vele mayidlule emhlabeni izobuyela lapha kumnikazi wayo. Iyingilosi ethunywe umnikazi wayo lo omubi ukuthi ayizophikisana nentando kaNkulunkulu emhlabeni. Bayazalwa labo bantwana. Kodwa akusiyona intando kaNkulunkulu. That is why kuthiwa uNkulunkulu wathi mangabe eqala edala umuntu wathi noLucifer nami ngingamdala umuntu. Jehova. Manje Ngoba yonke into wayeseyazi ukuthi uNkulunkulu imapha ama techniques awasebenzisa mangabe ebumba. Mangikhuluma lapha ngikhuluma ngomzimba lesubonayo. Ngikhuluma umuntu ongumphefumulo kamoya ogcina ovela njengoba ngisebenzisa igama likamuntu ngoba ngisebenzisa igama lalo yamuntu okuyena umuntu lo kuyena sivela kuyena thina sonke yabo. Singabantu bantu. Yeah. All right. Ingane ke ngichaza ukuthi ke into eyenzekayo ngesikhathi usuzelwe sekufanele ukuthi okokuqala kufanele ukuthi umntwana mayesefikile emhlabeni emukelwe enziwe usiko lokwamukelwa. Mayisemukeliwe ebese eyabongwa ukufika kwakhe emhlabeni. Bese ebongiwe ebese embulwa iphiwo zakhe afike nazo emhlabeni. Njengomuntu bathi uzala mbethe. Usiko lwesinguni lolu. Yingakho okay mangikhuluma ngalento njengoba ngithi usiko lwesingoni njengoba ngiyachaza ukuthi thina njengoba singabangoni those who do not sin esingazenzi isono. Yini edala ukuthi singakwazi ukwenza isono? Yingoba ingane mayizalwa kufanele yenzelwe lezi zinto. Lezi zinto mayenzelwa zona zikwazi ukwakha noma zicreate umoya onobungilosi obenza ukuthi angacabanga ukwenza okubi. Uma ngazange ukwenzele lokho kusho ukuthi njengomuntu uyafana nesihlahla esikhulela ogwadule lapha izulu lingani khona esiyokuthi singasha noma yini. Manje makusuke kuthiwa umuntu uzale embethe. Okay, ngizochaza. Kukhona kukabili. Uma kuthiwa umntwana uzalwe embethe, khona into okuthiwa ukwembatha bese kuba khona into okuthiwa ukwembathwa. Okay, lezi zinto zehlukene, yabo. Uma ngabe umntwana ezalwe embethe, kusuke kunezinto ezitholakala emzimbeni wakhe. Lezi zinto okunye kuyaba yithumbu elinqamule esifubeni sakhe leze lizophuma ngapha. Liyanti isuke ichaza ukuthi lo mntwana uhlobo lulu ufike naluphi uhlobo lesiphiwe emhlabeni. Omunye umntwana bezalwa uzalwa athola ukuthi umbethe isiphuku. Uma ngithi isiphuku ngisho ingubo yomhlwehlwe othothe emzimbeni unento emhlophe angabonakali lokuthi ubulili boni. Omunye azalwe esesikhwameni engazuthi siyiveli engathi lesikhwama siyiveli njengesikhwama esiwubasket ephakathi lo mntwana naye futhi lo uhlobo oluthile. Omunye uzalwe nazo zonke lezi zinto. Kwesinye isikhathi kuba khona lento yokuthi umntwana mangabe sesiswini kuma wakhe bavele kanti umoya owangena la umzimba kamoya wangena la esiswini sikamakhe isikhathi ubaba ethulile imbewini akubanga umzimba womoya owodwa kwaba umzimba kamoya yabambili lemzimba. Kodwa ngesikhathi beqala bethi bayakhula la ngaphansi lo umoya wahamba inyama yawo yangahluma wasubuya usuzongena kulo moya lo, yabona. Kusho ukuthi khona abantwana abazalwa nobuwele kodwa bengazazi bona ukuthi bangamawele. Khona abantwana abazalwa bembethe. Uma okay
ayikho into ebalekile njengokuhlolisiswa kakhulu kosuku ofike ngale emhlabeni ngoba usuku ofike ngale emhlabeni lusho ukuthi lusho yonke into njengomntwana wase-Afrika ukuthi njengomntwana wakwaNtunu njengomntwana wase-Afrika ke ngisho kanjalo njengoba ngeke ngachaza igama kusilona kodwa ngisebenzise lona ukuze nizwe kusho ukuthini kusho ukuthi le ngane fanele kulandelwe ukuthi lo mntwana njengoba efike kanje sifike sathola ukuthi ke lezi zinto zichaza ukuthi iziphiwo zakhe ziwukuthi so kumele simenzele ukuthi ingakho ingane bithi uma ngabe isimukelwe yabongwa yenziwa yonke ebese kuba khona usiko lokuthi uma isiqhuma yini ukuqhuma ukungena kumntwana omncane wentombazane engena ebusheni bakhe okokuqala uma umntwana engena emntombini bakhe engena ebusheni bakhe akokuqala amehlaka akumele angahlangane nawo umfana akumelanga abe phakathi lokhu nomfana ngoba lokho kusho kugcina sekumenzana kumenza ukuthi lokho adlule angithi owesifazane wenzani mangabe engena ebusheni bakhe usuke khona njoba kuphuma kuyena lesa simo sento ephuma kuyena isuke isithunzi somphefumulo the blood or egazini kuhlala umphefumulo yingakho uma ngabe umuntu elimala ophe kakhulu ebese kuthiwa hayi uvele waphangalala ngoba besophe kakhulu ingoba sekuphume indlu umphefumulo kakhulu umphefumulo awusiyadinga usakwazi ukuthi uzohlala kanjani so ingane uma kuthiwa ingane makuthiwa ukhiphe ingane umuntu osifazane ukhiphe ingane noma ingane iyonakele noma ichithekile kusuku into ebonakala ngokuphuma kwegazi yena kuchaza ukuthi lo moya awubange usahamba nayo indlu ngesikhathi liphuma leli gazi nomoya lo usuyaphuma ngoba indlu yomphefumulo yini igazi yazi baba yabona ngoba sengithinta abantu besifazane ngibona ukuthi izovele isilandise inwebeke ibe yindi ibe isituli so into engiyibona ingcono baba ukuthi sikumeme nangelinye ilanga sovele sihlale kahle sikhululeke usilandise nje ngayo usilandise ngayo nje isikhathi sonke because manje uyabona ukuthi masingena abantu besifazane kuningi kwathina complicated uyasazi nje baba sinezinto eziningi balahlekile yabo manje baba like siyakuzwa ukuthi yabo motivational speaker uyafundisa yini nje into oyenzayo nje kusho ukuthi mina ngokwendlela yempilo njengamanje engikwenzayo ngingumuntu owaphiwa kusho ukuthi wehlelwa umoya wamathongo walabantu abadala njengoba ngeke ngezwe ngithinta indaba ukuthi ukhokho wami nomkhulu wami akafi kodwa umoya wabo buzophila kumina lokho kubalekile kakhulu ingakho umsebenzi kakhokho nomsebenzi kamkhulu ubuya azowuvusa kimi ukuthi ngiqhubeke nawo thina ama-Afrika sinespirit esingafi kufa inyama kuphela igithu ingene enhlabathini kodwa thina sifi so-ke ngaleyo ndlela kuchaza ukuthi-ke mina njengoba ngithi ngibuza umbuzo ukuthi ngenza kuchaza ukuthi mina njengamanje ngenza umsebenzi kababa mkhulu wami okuyena ongithume wona kusho ukuthi ngikwenza kanjani ngingumuntu ongumelaphi wesintu futhi angigcini lapho ngiphinda futhi mangifica uthola ukuthi phakathi kwemindeni kunento ezixakanisekile njengokuthi ngoba into edala inkinga phakathi kwemindeni nabantu abampisholo nabantu abamnyama angifuni ukuthi amaZulu ufuna ukuthi abantu abampisholo yilento ukuthi imkhuba le nezinsiko engathi izinsiko ungasho ukuthi ngithi izinsiko zobuAfrika zalahleka ukuphucwa kwabantu bokuqala bephuca ubuzo babo lokho kwenza ukuthi imizi manje bayithi iphila ngaphansi kwesimo sokuthi kunezinto okufanele zenziwe kumntwana wentombazane abazi ukuthi kufanele benze kanjani kunezinto okufanele zenziwe kuwena umntwana omfana abazi ukuthi kwenziwe njani kunezinto zokuthi kufanele kwakhiwe inkatha yomsama lapha ngoba le miphefumulo noma le mzimba kamoya yabantu ekade beyinyamba basebeyafa ikhona ekhaya ifana ibe nesizinda la kuzokhulunywa nayo khona ingakho kuthiwa leya ndawo iba yi-altar noma iba indawo yokukhuleka
okuyisesikholelo ukuthi laba abantu njengoba besemzimbeni kamoya bayakwazi ukusicelela kumdali wesinomhlaba ukuthi basicelele izibusiso basinikeze amandla basenze sibe nokuqonda bokwazi ukuthi njengoba sisaphila enyameni fanele sikhumbule ukuthi amandla siwathola kuphi ngale so ke nami ke ngenza lonto ke yokuthi ke ngifike emzini kuqhakanisekile ngifike ngiba motivate abantu ngibaqondise ngibafundise ngosiko fundisa ngosiko nezinto nemikhuba yesintu khona lapho nosiko ngiqondise lapha njengoba usiko lehlukahlukana futhi imikhuba kunemikhuba iyehlukahlukana ngokwezibongo ezithile khona abantu abathi hayi la thina kaMhlongo senza ukuthi ngishilo kanje ukuthi mina nishilo nathi mina ngoMhlongo okay so ke ngichaza ukuthi ke ngenza lo msebenzi ngendlela ukuthi ke ngivulelekile ukuthi umuntu mangabe efuna ukubuza ukuthi konje mina njengoba ngizalwe ubaba nomama njengoba ngizalwe ubaba nomama konje mina kanjani kunabantwana abanye uthola ukuthi bazalwa abantwana uthola ukuthi khona umntwana watholakala etholwa uma wakhe kodwa uma wakhe eshadile kwesinye isibongo wamthola kwesinye isibongo lo mntwana ubizwa ukuthiwa yini lo mntwana nje uma ngabe umlobokazi egcagcile wayesehamba esethola umntwana emthola indoda isaphila lo mntwana kuthiwa ena uliveza ndlebe lo mntwana bese kuba khona ingane ekwazi ukuthola umlobokazi eyithola egcagcile kodwa eyithola indoda ingasekho lo mntwana lo mayemthole enganeni emthole kumfo wabo wendoda wakhona egcekeni leyo ngane ibizwa kuthiwa yini ibizwa kuthiwa yidaka bese kuthi ingane ethola umlobokazi egcagcile kodwa eyithola endodeni yangaphandle leyo ngane ibizwa kuthiwa yilongwe kusho ukuthini ukuthi idaka ingoba idaka ileyanto ubulongo beyinkomo lapha esibayeni ifike inyubulongo inkomo bese iyoma leyanto iyabe isiwolwa lento iwolwa lento ekhaya ithathu ihamba iyobaswa lapha makuphekwa ibhodo lithile idaka lelo ngoba litholakala esibayeni ilongwe ileya inkomo mazisentabeni zibhoshe lapha entabeni noma zilokhuze ilokhuze obulongo bese lobo bulongo buyoma bunethwe izimvula lapha bube notshani kodwa uyahamba umtheza afika butheza idaka ke lona liba nentuthu eningi ngoba lisuke ndethwa izimvula ingakho kuthiwa kunengane ebizwa kuthiwa idaka enye ibizwa kuthiwa yilongo ngisika nje lijikayo umlobokazi bangabe eshadile ingane bese ithole mase eselungisela ukuthi nangu umfowabo wendoda azomngena babekwa la ngenhla kwensika la egcekeni kube khona umndeni babekwe la ngenhla kwensika ebese kuthathwa imbuzi bekwe la kukhulunywe nalo umoya walo osehambile emhlabeni okade ezomgana indoda yakhe lo nkosi lo umlobokazi kuthiwe sibanibani namhlanje umfowenu siyamethula ukuthi uyena osezokugadela umkakho uyabona ebese leyo mbuzi leyo mbuzi mase kubikiwe mhlawumbe isiyabulawa lo mbuzi mase iqedwe ukubulawa kube sekukhishwa ithumbu lomtshazo ithumbu lomtshazo ithumbu elikhulu la ngaphakathi embuzini bese leli thumbu bese kuthiwa abame kanje lo esifazana aguqe ngasebulilini bakhe kunobulili khona ubulili khona into owesifazana akeyiqayi lo hlangothi lwamadona amadoda lonto inobunkulunkulu okuthile yabo mina ngicela ukuthi nje mabekufuna nje befuna ukubuza befuna ukwenza konke befuna ukululekwa ngakho konke lokubusiluleka ngakho bakuthola happy bangithola ke kulezi number izilandelayo yokuqala ithi 072 679 5913 yokuqala ke le yokuqala le eyesibili 071 676 2341 yebo leyo kuqala inawo WhatsApp page la Facebook ibizo lami ngingubongumenzi Bongumenzi Khulemini mawusearcha lo nje usuyangithola usukwazi ukuthi ukhulume nami uyakwazi ukuthi nje uvele umuntu uma wekutexta manje uyamphendula wena baba mengitexta manje ngiyamphendula
nakwamanye ama-social media platform ngikhona njengaku-TikTok Menzi ngikhona futhi lapha ku-TikTok. Hayi sokulandela baba siyabona Ngiyakwazi ukuthi ukulandela ufike namhlanje usiluleke usifundise ngakho konke. That was it for today, guys. I hope you enjoyed our episode. We are coming back with some more fire, more educational things that we have to learn. So make sure that you stay tuned by subscribing, liking, commenting, and sharing our first episode. Ningashare ubaba lapho. Ningashare ubaba le namba lezi sinikeze zona. Ningashare ubaba. And more is coming from him. So yes, sir. Baba. Thank you.